Nina bakashana kamenze yaphuza umlazanga ameva nina bendlondle no Phaphe Kanti ehlana sasantsi ifundazweni zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika sathobeka nina bechonele ngezangeza sithemba ukuthi abantu ke baphilile endaweni zonke khona eNingizimu Afrika le Black Life TV kama lohlelo ke izibande zama Afrika kama lami ngisichaka ngokaluqa disibona silapha nje sodinga indaba ezithinta abantu nokuhamba ke bezama inhlanhla bezama ukwenza izinto eyibizwa ngokuthwala ke nokho siza ukuthi inkinga ziqalephi kwaze wafika kodwa ke bakhona abasasigahle story ilaba abasivakashela sikhulume naye sizwe osihambele namhlanje ukuthi uzothini but sawubona futhi njani na hayi siyaphila ngani yakwethu ubani lo igama lami nguSiyanda wakamthethwa odabuka khona esigodini saseJolvet wethu yebo Qathaza yebo ipantsulo lifana nawe nje umjito ofana nawe nje ubonakala Frostana ndlela ezonke ubekwa yini la uqalephi kwenzekeni kuze kube senkingeni into engibeka lana kakhulu bakwethu mayelana nokuthwala kahle ngize ngafika nje endaweni yokuthwala ngezimo thizeni nangezinto ade ngihlangabezana nazo inkinga ngizama kuphumelela kodwa kungafiki la engifisa khona ukuthi ngiphumelele ngaze ngafika lapha ekutheni khona ngidecide ngempilo yami ukuthi hayi ngoba sengizwile komunye wabafethu ukuthi kukhona lapha engasizakala khona ngoba bengifundelile kahle hlena ekubeni ukuthi ngenze acting ama-shootings yebo kunjalo wenze ubuku i-acting yes bengi-acting alright so usiqale ekuqaleni mhlawumbe uqala ubone ukuthi uthando le-acting unalo from kwi-age ephansi yebo kahle ngizosho nje ngiqale mabe ngaphansi e-primary lapho kade ngiwosomahlaya khona abantu beyithanda izinto engizenzayo ngabona futhi ukuthi ukuthanda kwabo bebethatha nama-photos ama-video nje ngiyokuyimisela ngibona bethanda nje kwawukuthi ke ngiyagcina oyedwa wabafowethu obephezulu ngokwe-shooting efikile esikoleni ngokukwenza lokho amahlaya ami wangibizela eceleni wangigqugquzela ukuthi ngingakwazi yini ukuthi mhlambe ngiyifundele wasebe engithatha ke wabese ngithatha sengifundisa kahle hlena wangisponsorisha ngisho kanjalo yebo so ke ekhambeni ukuthi ngihamba ngiqhubeka lokho ngifunda nokuyena umfethu lo ngagcina ngiphumelele kwawukuthi ngizogcina kahle hlena wena bhodi ngokuthi nami ngibone ukuthi kuyena akufiki lapha ekuthenini khona ngifuna ilokho engikudingayo mina ngifuna ongaphezulu yebo ngithi nawe nje uqama nami ngiqame ngibe umuntu ophezulu ngiyahamba nezindawo ngiyahamba amagigi ngiyabuka ngiyabona ukuthi ayingeke kona nami into engiyithandayo into engiphiwe yona lena so kwawukuthi ngasekhaya kuzofika uhlelo thizeni kuthiwa uhlelo labakhalayo uhlelo labafileyo lapho uhlelo labafileyo it was 2001 lapho ngaqala khona nami ngathanda ukujoyina ngokuthi obhuti bambe befuna abantu yabo hayi nami ngathi hayi ngokuthi nginalo ulwazi oluncane mayelana ne-acting kukhona okuncane mhlawumbe ngingazama hayi kwakona ukuthi nami ke ngizothatha ukona lokho nalokho hayi bangithatha bangicathamisa ngagcina nami kuumuntu owaziwayo odumayo yabo kanjalo ngiyaposta nami ku Facebook ku WhatsApp ngenza yonke ngiyahamba nama-audition siyabizwa futhi ukuthi mhlambe khona umculi thizeni ofuna ukuthi uyowenza into yakhe ivideo kulabantu osomabhizinisi abancane music video laba abasafufusa besibizwa nathi siyoshutha lapho sinyakaza mhlambe sidansa yabo senza leyo nto sibambe leyo ngane kuyilokho kwahamba ke umuntu ukuthi uyakhula phela uba mdala yabo okay kwasukwenzeka kanjena ke sengifike lapho ke ekuthenini nami sengiyaziwa senginama likes nama followers nginabantu yabo kwawukuthi ke wona bhuti ke kuzoba khona umfethu engizomchazela mayelana nokuthi yazi i-acting angifisi ukuyiyeka yabo ngiyathanda ukuqhubeka nayo ngiye phambili yabo ukuya phambili nayo yona into engizwayo engaphakathi egazini nami futhi nayo iyangivuma kodwa ukubona kwami njengomuntu osenezingane nomndeni ayingifikisile la ngifuna ukuthi ngiye khona ngoba ngifuna ukusupporta bona phela labantu yabo sengaqeda esikoleni ngazama ngacathula ngicathulisa kodwa akufiki la ngifuna ukufika nje bade ngisho nje okay so ngihlangane nomunye wabafethu odumile uDJ Tira yabo
besimbiza kanjalo umfethu nje waseRamdini bese oh not uTira losimazi hayi uTira losimazi hayi uTira losimazi hayi yana uTira kodwa uzenza sayena yonke into uTira waselokushini kodwa osedumile osephumelele onana nestudio kanje ngokuthi ke wena mfethu ke lento yosithwalo kahle kahle wena mfethu ukuze ngene kuyona ngithe mengikhuluma nalo mfethu kahle hle na wena bhuti wami ngimchazela ngeacting yami engiyibone ngathi yaphambi kodwa manje engafiki engalimit ama requirement la ngifuna ifike khona so kwawukuthi umfethu uyangichazela ukuthi naye engixela ukuthi mfethu ngiyokubona nami ngila kahle kahle into engibeka la wena mfethu ngizokukhiphela njengomuntu esikhulile naye ikasi lami yabo leyo nto so mfethu mfethu sikhula ndawonye ngeke ngikufihlele kukwena uthi uyathatha noma ukuthatha kunomuntu mfethu usangichazela ke kunomuntu mfethu engakuthatha ngosakuyena yabo nami ngokukhulu ukubuza mhlambe ngitshela mhlambe uzongithatha ngisekulowo umuntu amjwayele kanti mesho mfethu uyena ke lo muntu lona sekuqala kanjalo ukutholwa kwami yabo athi ngizokuthatha ngisokumuntu mfethu ozokusiza lo muntu mfethu uyi-traditional healer lo muntu kahle kahle uyinyanga okay mfethu yeah hawu ngiqala ngithi kanti uyinyanga mfethu eminyangeni bakhe une-acting noma athi mfethu lo muntu akanayo i-acting kodwa wena mfethu uyifunga ukuthi uyayithanda i-acting ufuna ukusizakala uyayibona into yakho kodwa imili yayizwa leyo nto ayifiki la ufuna ukuya khona athi mfethu uyafuna ngikuse khona ngithi noma ngenze njani ngithi mina mfethu awunginike usuku lolodwa nje mfethu ngicabange kahle ngalento ngingagagameki yabo ngona msafuna ukucabanga kahle phela izinto zamathwala ngiyengizwe kuthiwa zinobuhle zinobubi yabo zinama-side mabili disadvantage ne-advantage so it's either okunye ukuthwala kuwe kuthiwa ufuna ukuthatha ingane yakho uthwale ngayo yabo omunye asho uthatha wedwa semndenini wakho uthi ma wakho uthwale ngayo ukuze nawe uzoyibona yabo okay kanti wena mfethu athi hayi wona mfethu apho uzofika ukhetha ama-option maningi lo muntu lo uzokusiza uzoyela ufuna ukuya khona hayi nangaphela mfethu hayi nami ngithi hayi mfethu hayi uthi ngibone okay hayi angihambi mfethu hayi sekungakusasa-ke bra wami sengicabangile ngiyayithanda i-acting nabantu bangithanda ngisho ngifike endaweni uyabona nje mfethu hayi kuyikona ukuthi hayi yabo abantu mfethu hayi bo bangijabulela awunangisibani bani nawe yabo awunanga uSiyanda izwa leyo nto hawu Siyanda masiya hawu ma yabo nje ngiyathanda bangibona phela abantu ku-Facebook khani ngani bangibona ku-WhatsApp yabo nje o-Instagram yabo nje sengiyaziwa ngiwell known umuntu odumile yabo so njengomuntu odumile-ke wona mfethu-ke hayi ngithinde ngivume nami ngifuna ukuya phezulu phela ngithi angaka ngifika kulo muntu unyanga le mfethu hayi ndoda sobona baba ngiyaphila ngibone futhi hayi inyanga hayi nginiwe ngibe nethemba futhi ngiyithemba so-ke wona mfethu ekuyithembeni kwami le nyanga angifuni ukuqamba amanga mfethu ingenze ngivume hayi ngithathe-ke mfethu hayi hambeke ithi hayi khumula iskipha mzane ngikhumula iskipha ithathe into zayo ihlanganise ngigcabe yabo ngigcabe hayi ngizwe ngazuthi hayi nami ithi ngizizwe nje hayi negabo uyazi mokuqeda ukwenza into kufanele uyithemba izolo uyayifila so ukuyifileni kwami lento wena mfethu ngeke ngize ngiqamba amanga ngayifila okay lento ngibona ngazuthi vele kahle kahle ukuduma kwami abantu bangithanda yabo kube khona ukuthi ngasekhaya kuzoba khona idrama ezoba khona yabo kuyaphoqa nami ukuthi ngibe khona kuye oyedwa abafethu like ama-drama ama-soapies lawa bangicelile ukuthi ngibe khona nakuyona ngizo yabo hayi mengiya kulelo lokhuzane kwama-audience lawa labantu laba abalokhuzana kuyibona abazosiseletha oyedwa kuba ngazuthi unami yabo leyo nto kulaba abanye hayi babona ngazuthi hayi ngeke akuyona yabo kuba ngazuthi nje izinto zami vele ngahambi ngendlela ngale amajaji la iwona la amajaji ivele lingahambi ngale ndlela bonke ngicabanga bathi hayi ngeke sabo leyo nto hayi ngithi mingithi hawu ngoba ngizinto zami nje ngoba ngiyile kulo muntu phela ngithi mina manje ngithatha isithwala kufanele ngiye phezulu phela yabo leyo nto bhuti wami hayi bhuti wami ukuthwala kahle kahle bafethu hey lento le bafethu inzima kodwa ke bafethu-ke hey yabo nje angisho ukuthini abantu ngithini yinhle yimbi ungayithatha ungangayithatha kukwena ukuthi kusebenzela kanjani amagazi abantu awafani mfethu ngingasho njalo yayizwa leyo nto mina ngizothi hayi ngeke ungayenzi leyo nto kanti yona ezokuphumelelisa ngokusaphambili yabo leyo nto okay mfethu bengiya lelo lokhuzane abawu-2 bathi hayi ngeke bhuti wami so sicabanga ukuthi uyena lo muntu ebesitshena ukuthi uyena lo simdingayo
Sho. Yabo ngiyabona bhuti wami. Hawu, ngoba ngithi nje ngenza yonke into sengizamile. And ubiza uthenjiwe. Bese ngithenjiwe phela nabantu amalokhuzana bayangijabulela labantu laba abantu abasemaceleni ihlwele lezi ziyajabula ukuthi hayi ubhuti ayilo siyamazi uyayenza lento sihlezi simbona uyanemba. Hawu. Ayithiwa umeceleni bhuti wami sicela ukuthi hayi ungcono sidlulise lo omunye kube uyena ezothatha lapho lelo khuzana mfethu mina sengigaqalela iyona engizwa ngaphakathi yani ukuthi mina vele nje elokushini ngiyakwazi umsebenzi wami ukuthi mina ngiyakwazi ukuphila nezigebengu yayizo lonto mina leyo ngiyayithanda leyo phathi yayizo lonto ukuphila nje nezigebengu nabantu abakhulu izigebengu lezi eziphezulu yabo ehamba ngo-Mercedes ehamba ngobani neziphathi ibhami yabo edila nemali mfethu yayizo lonto masiphilela imali sho bhuti wami ayi ngithi ngibe nokutshala okay ngitethele ubhuti lo munye ongemumva kwami ayi bamthathe na mina ngibe ngifonela lo mfethu yazi khamba kanje hayi umfethu aphinda ngicebisa mfethu azeni shuthi lento abakwenzani le engahambiselana nayo ohambe uzama kuyo sure so ubhuti wami ngizosho nje mfethu ukuthi kulokhu ebakade ngikwenzile shuthi akuhambiselana ngami inhlanga avela athi mfethu inyanga lethi bhuti wami lokho engizokunika kona manje yilokho kuzokuthatha kukhuphuka kuye phezulu kakhulu wena uzoba nemali engaphezulu kwakwenza abantu manje bazothuka futhi ukuthi wasuqubuka kangaka kanjani yayizwa leyo nto kunezinto nje ezovela iqhamuka isithubeni wena ungayilindele ubizwa nje umuntu uyihlalele athi mfethu nali flat ngicela ungigadelele mina ngiyahamba ngiyaphesheya nangampela mfethu anginike lezo zinto nangampela ngithi mengiyihambela wona mfethu ngoba vele phela ngusozwayo nami ngiyaziwa abantu sengiyabazi futhi nabantu abakhulu abadumile yabo leyo nto so ngihlangane nomunye umfethu lana oranisha kahle stadium une stadium yethizeni esidayimlazi khona la kade yabo kuzoba ne-event khona lapho yabo so mfethu le event ithe miqala lo mfethu athi ucela ukuthi ngibe khona mina ke ngumuntu okwaziyo nokukhuluma spokesperson yonke lento yabo leyo nto ngiyakwazi futhi kube sikhuluma abantu ngiyakwazi yabo nje everything ngiyakwazi nokuthi ngibe nabantu bami futhi ngizobabiza ukuthi before into izoqala umsebenzi kube nabantu abazongiperformela izo leyo nto siyaperforma kuyaculwa kwenziwa yonke into yabo kuyadanswa yonke into hayi okay angithathe kanjalo kuyaqala yangena imali ngingalindele mfethu ngingenelo 60,000 yabo hawu mfethu ngimnani kwe-performance ngiyengenzile lo mfethu ngiqala ngibona ukuthi hayi ngeke lesiswana sengikhuphula yabo leyo nto ngiyaqala hayibo nakho ngingenelo 60,000 ebank lo mfethu hambe sangifonela futhi wami utholile lokhuzana nakho lapho hayibo mfethu hayi ngitholile mfethu yona bengayilindele yabo leyo nto hayi okay ukubona nakhona ke mfethu hayi ngibonge hayi sekusanjalo nomfethu impilo iyaqhubeka yabo impilo iyaqhubeka ngiyahlanganisa nami la ngizama ukuthola nami kahle i-acting engiyithandayo ukuba nokushaya ama-shooting ama-movie na music video mfethu ayikho inkinga ngiyasiyavela kona izo lonto so wena bhuti wami kube kanjena-ke ngizame ukuhlanganisa ngixhumane noyedwa abafethu omunye futhi okephi mfethu usemgababa kahle yabo lo mfethu ngiyezwa ngayo kuthiwa uney'ndawo nje thizeni ey'nkulu uyabona leyo nto iy'tudo iy'teji uya-high reaches yabo leyo nto ngimcela ukuthi ngakwazi yini sibe integration futhi lo mfethu angabi nankinga athi mfethu yazi kakade ngangifuna vele umuntu ozongisebenzisa ukuthi hayibonayo inhlanhla bo sengiyabona abafethu hayibonayo sithole sengisebenzela yabo isithole bafethu siyasebenza izo leyo nto sinesikhathi la sisebenza khona okay bafethu ayisengisebenzele sithole sengisebenzele engawukuwa manje sengiqashwa komabhida ngine-stage senginey'teji fana namanje angithi abo si-integrate nalo mfethu abanye bafonela yena abanye bafonela mina yabo nami sengumuntu ophezulu sengiyisikhulu kahle hayi nakhona kunabafethu abanye bayangifuna thotha amahhotela bafuna abantu yabo abazobeka iy'teji yonke le ndawo ama-groundini yabo sinezinto nje sekunemali ngiqubukile abangasekhaya baxakeka sengihamba nangemoto eziphezulu sengihamba nango-Mercedes o-BM ngemoto ngiyishintsha nje ngiyahamba ngibe nama-meeting overseas yabo ngingabi khona yabo nje kuso konke lokho ngihamba ngoma-private jets impilo leyo angithi yabo imali ngiyayibona ikhona abantu mfethu engiphilisana nabo abantu bami laba bangisizayo abasebenzi bami senginana nabasebenzi ngimkhulu manje ngimkhulu ngiqambela amanga bhuti wami okay bhuti wami indaba iqala la njengoba sengimkhulu nobhuti wami nginakho konke lokho kuwukuthi kulabo producer laba engibathole bhuti wami njengomuntu mina oshadile ngichazile kusaqala khona oproducer abantu besimame abafuna ukuthi wena bhuti wami angazi noma uthando noma ile zinto engayithatha ebahehayo
labantu kahle kahle bangisiza impela bangithothile bangisa phezulu kodwa manje ekungisizeni kwabo kunokuba mfethu mina ngibheka impilo yaphambili hayi ukuthi ngibheka ukuthi ngilale nomuntu bona mfethu bangifuna la every time engisizile lo muntu ufuna ukuthi ngilale naye yaqala lapho ke inkinga mfethu bonke abesifazane umuntu nomuntu ongisizayo usifazane mekhona producer noma director noma ubani mfethu angiqedi kahle ngiqeda kabuhlungu kona imali ngiyayibona banginika imali eningi but wami into eyinkinga mina ngicabanga lo mndeni ukuthi ngiyawuzamela lo ekuzohamba kuhambe ube khona inkinga okay ngiyalala nalabantu ngiyalala kwathi mfethu ekhambeni kwesikhathi ngithola omunye ayiwangisiza kakhulu mfethu ngoba ngagcina senginamabhasi nginamahotela usomabhizinisi lo mfethu uka ANC yabo ngiyathola amathenda yonke into yabo leyo nto sengimkhulu kakhulu yabo nakho lokho ngisaphusha lokade ngiphusha yabo lo muntu ekulaleni ngami asazani status sami naye so lo muntu mfethu angazi ngiyalala nalomuntu and le muntu akafuni isilali sisebenzise protection ezo leyo nto yayizwe inkinga leqala khona angazi noma isithwalo sonke leso senza lento ukuthi ngempela la muntu adobeke yabo bathandele angisazi mina noma badobe ilezi ilwane lezi enginazo engithole ngazo noma mina bathanda mina uqobo yezona kodwa bengenzeki before lokho mina ngakathwala yabo okay bhuti wami ikudlula wona bhuti wami mhlawumbe 2 months hayibo nanga umuntu sengisendele imessage awu ngibona imessage sawubona siyanda ngiyaphila mama unjani yabona into ngibiza ngoproducer wami yizwa leyo nto kodwa athi hayi ungangibizi ngoproducer yizwa leyo nto athi ngibiza ngegama ngcono ngingibize ngophela bangiphela sesike senza something yizwa leyo okay understand ke nami yabo so understand kwami okay ngibona ukuthi vele nami ngisancengile yizwa leyo nto ngisondla nomndeni wami futhi ngayi imali lo muntu yabo sefuna ngibambelele nami okay bhuti wami ngana lo muntu ulini yale ngizochaza bhuti wami ngisafuna ukuya lapha bhuti wami kahle kahle mina njengomuntu ubesafika kwi-industry ngisho ukuthi ufana omncane wephumela naye yabo leyo nto usafufuza ngidala lo muntu bhuti wami ngizoba ngisho ukuthi unamathenda unayo yonke into uyaproduce unayo yonke into yabo nje unazo unezinto eziningi mudala lo muntu andingangokuba lo muntu ucishayele la koma bami umuntu njengoba ngisho bhuti wami bengisendela le message ukuthi umithi lo muntu bhuti wami ngathuka ngashaka nginomndeni emuva ngazi into ngizobika kanjani bhuti wami ezo leyo nto okay ekumitheni kwakhe angakazi umuntu ukuthi status sakhe sithi positive futhi mengihamba mina ngiyocheck ngingamtshela ngiyocheck sidlulile 3 months angithi yabo ngiyocheck hayibo athi mina ngazi ukuthi ngi right sengiyasaba ukuthi ngithatha umfazi wami manje ukuyochecka naye ezo leyo nto umfazi wami ngazi ukuthi vele ngiyamazi unegative mina sengipositive umfazi wami ngazi ukuthi ngiphume ekhaya mina ngiyosebenza ukuze ngizokwazi ukubeka itekile phuzani isinke etafuleni kanti angazi kodwa phela nami angithi manje sengithwalile ngifuna impilo nami elula ezokwazi umndeni wami ungabukeli phansi nami ngumuntu ophezulu kwahamba nabhuti kwenzakala kanje mfethu kwawukuthi namanje ngizobuyela kanjani umndeni nami sekunzima phela manje yabo ukuthi ngitshela umndeni nami ukuthi kahle kahle sekukhona ingane engeke ngiyilahle ngiyithole ngokuthi kanje angazi uzochaza kanjani futhi nakhona angazi ngizothi ukuthi ngifike kanjani kule nto yesiswalo ngiyasaba nokutshela umndeni wami okay ngingawutsheni ngufihlela okay bhuti wami kube ukuthi wona mfethu ke kunento kanjena la ngihambe ngibikele umfethu ke lo kuyena ongifakile ngomfethu sengiyamchazela umfethu yazi ukuthi manje nginenkinga kanje kahle lo muntu lo ngesenyangeni sengibikele ubra wami umfethu bra wami angazi noma lesithwalo somfethu wangisakuyena isona yini esingilandelisa ngabantu ngenza iphutha la mina bengazi ukuthi ngiyacathamiswa ngoba ekutheni njengomuntu oyithandayo nawe uyazi bra wami ngahamba kunomuntu ongisponsorship umuntu osimame mfethu and lo muntu sigcine silala naye wamitha wangathola ingane wakanti lo muntu futhi HIV positive so bra wami kwamina nje ngithona nginegcikwane kwimanje angazi umndeni wami lana ngizothana kanjani engizokusho kubhuti wami ukuthi lana ke ngizobatshena bonke abantu kahle bafethu ukuthwala kuhle kumbi angithi yabo ukuthwala manje lapha emndenini angisazi ukuthi ngizongena kanjani indaba ngibike lo muntu ngimthathephi vele kuzogcina kufikile ukuthi ngithwele ngala angimtshenyanga lokuthi ngishadile nginomfazi yabo leyo nto mina wazi ukuthi njoba sihamba amageki mina nje ngumuntu osazama impilo uzama ukuthi khona ezokuthola umuntu egcineni yezwa into ngisho bhuti wami so impilo kanjalo
Kodwa engizokusho mfethu, ngizosho ukuthi bafethu ukuthwala, angisho ukuthi bafethu ningathwali, angisho futhi ukuthi nithwale. Kukabili. Umuntu kuyikhethela. Kumuntu kuyikhethela, lezo leyo nto. Ngamafuphi wona waya kulento ngendlela yokuthi ufuna ukuphakama lapha kwi-acting, iyagcina isikubeka kuleli zinga lokuthi njengamanje each and every producer wesifazane nje uyithola wasulala naye. So unokusola ukuthi lezi zinto ezafaka kuwena izona eziheha laba bantu. Futhi ngingasho ukuthi ngoba phela before ngingakayithathi lezi zinto bengivela abantu bengithanda, kodwa phela bekungenzeki ukuthi ngilale nabo, yabo bengicathamisa bengisa kwabantu la ukuthi ngihlangana nomfethu, lo mfethu njengoba ngihlangana naye sengifaka kulo muntu, into engenza ukuthi ngithathe isithwalo kahle kahle, nami bengifuna ukuba phezulu, nami umndeni wami ube presentable, ezo lonto. So mfethu ngazigcina sengiyithola ngisefinele iminyama, ngoba manje kunzima ukuthi angazi ukuthi futhi nakhona ukuphuma kule nto kunzima. Right, asibonge isikhathi nokufika nje sinabelo lodaba. Khona abafunda abakutholayo abakulokhu kushilo ukuthi yonke istory njengoba sinjalo, ukhona umuntu ababili abathatha bathi no, ngiyafunda la, ngiyathola la, nami sengizoyigwema lena le. Sibonga nje ukufika kwakho, uzosixoxela lo daba. Hayi sibonga futhi siyabonga. Babukele Black Live TV emakhaya, sibonga kakhulu isikhathi senu nethuba lokuthi nifike nje nisamukele nibe kunye nathi la. Njengamanje ke siyabonga kakhulu, qhubeka ubheke lapha ucomment nawe siza ukuthi kuthini ukuphawula kwakho le story eshiwo umfowethu njengamanje. Igama lohlelo izipande zama-Afrika, igama lami King Sichaka ngokaluqa. Nisale kahle. Is the Black Live TV.